Hayi mano kumithe ezinye namhlanje. Namhlanje kumithe ezinye. Pepsi wodumo. Lo wodumo. Pepsi wodumo umithi. Hayibo. Ngiyaphupha. Kunini kuthi umithi thuba ushadile. Maye babo. Hawa mahololo. Hawu qondanisa umpintshori wadlala shimora. Hawu kunini. They fear you because you are young. They fear you because you are the future. It all simple. I say what I like. Steve Biko wrote what he like. I am Skrill Como. I will say whatever I like. So on a serious note though, kubonakala izolo ezithombeni uPepsi wodumo esendaweni yomnandi eyaziwa kakhulu eDurban eThekwini ebizwa ngeYardini. Bezo celebrate khona iminyaka yakhe yokuzalwa seneminyaka ewu27. And really 27 Pepsi wodumo usunemali. Ushuthi ngishiya ngeenyanga because nami ngiya ko 27 now. Babes. But angikho ke lapho. So uPepsi wodumo ubonakaleke nomyeni wakhe uMampintsha. Siyazi ukuthi uMampintsha sekhokhile kaSimelane. So sekufana nokuthi umyeni wakhe. So noMampintsha beka khona lapho. Okususe umsindo ke kakhulu ukuthi kubonakala ithombe uPepsi wodumo ukhulelwe. Awu pregnant manu. Kubambile manu. Pregnant. But okususe umsindo ke enkundleni zokuxhumana ukuthi ubonakala ephuza ichampagne. Ishampamp. Manje ke ngifuna sikhulume le ndaba la kwi-comment section ukuthi kungabe ukukhulela komuntu wesifazane kuyamnqinda yini noma kuyamvimba yini noma kumphuca amalungelo akhe athize yini ukuthi sekufanele manje ecabangela ingane esesiswini. Meaning shuthi into kade uyithanda okade uzenza sekufanele unciphise kuzona ungasazenza mawade uthanda utshwala ungasaphuza utshwala nendlela odla ngayo sekufanele ushintshe i-diet yakho udle izinto ezi-healthy ucabangela ingane nayo yonke lento uthanda umuntu othanda ukuyojuxuza amaphathi sekufanele uwamise kancane amaphathi ucabangela ingane konke lokho akwenzi yini noma akunqindi noma akuvimbi noma kuphuce amalungelo akho njengomuntu osemdala owesifazane ukuthi kuyilungelo lami ukuthi ngijabule kuyilungelo